Lomlisa obhadanywe ngaphakathi esikhungweni sogesi etshethe izinsiza kusebenza wazivumela ngokwakhe ukuthi ubezoxabanisa ubuxhakaxhaka balesikhungo. Umonakalo abezowenza ubungase udlule nomphefumulo wochwepheshe abebegutaguta isiphehli esikude ebuduze. Wehluleka ke nokuveza ubufakazi obugunyaza ukutholakala kwakhe ngaphakathi. Okubuyisa ithemba nokho imbiko yamaphoyisa ethi ukujujwa kwamasosha kuya ngokwavala phansi amaqhinga okuthikameza ukusebenza kweziphehli zamandla. Eskom ithi izigameko zokwebiwa kwengqalasizinda azinamthelelo othini. From January to date, there have been no alleged sabotage incidents at Eskom, and crime in general has declined, although there are other areas where we have seen an increase. However, with the partnership with law enforcement agencies and the deployment of SANDF, criminal elements are being rooted out of the system. Ubongandlamini nebhizinisi aliqhuba ekhaya uthi lokho kuhlinzela ezibini imizamo yakhe yokukhulisa ibhizinisi lakhe. The power outage have made it close to impossible to get more work to be done. Since out of this normal 8 hours, you find that you work 4 hours, sometimes 2 hours. It's very affecting big time. Njengoba zanda izenzo zobugebengu bokucekelwa phansi kwengqalasizinda yogesi, iziphehli eziningi ziyehluleka kumelana nomsebenzi wokulungiswa kwengqalasizinda nokunakekelwa kwazo ngendlela.